Yakusakhona kumele ngikhulume. Wena khuluma iqiniso, angilubizwe yimina la. Yo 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 yo. Ngikahleni ukupha inkingeni zenu. Angitheli nenkingeni zenu. Senongisalela nje kahle ayingeke. Ayi. Ha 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 ha. You know what, Azande? I'm done. I'm done. Yabona Azande, ngiyathembisa ukuthi ngeke saphinde ngikusize ngoba usuzohamba appreciate. Sengihambe futhi. Abahamba bahamba sosala sincenga. Azanti sana sami. Mina bengidla ngitshela noDosh. Imali. Wena mangibuka mina ngatshela noDosh. Yazi nami bengisathukile ukuthi umuntu engimthandayo uthiwa nabafana, yazi bengisaphoxekile. Azanti sana sami. Mina ngihleli ngitshela nawe wedwa emhlabeni. And futhi cela ungafaki abanye abantu ekuthando lwethu ngoba bafuna usixabanisa. Hayi phela nje please ungenze ngathi ngifake omunye umuntu ey'ndabeni zethu. Ngifake usisi wakho and nami bengayitshela ukuthi uzosiphatha. Okumnandi usuyazi ukuthi uyakwazi ukuhlala nenyoka eceleni kwakho kodwa wena ungazi ukuthi inyoka. Ya, sengiyazi. Okunye ngiyaxolisa ukukhozela idrama engaka ukuthi nami nje ikhanda lami belisaphuthele. Ngikhululeka isithando sami. Ngiya-understand. Sengicela sikwenze manje, sicela siqoqe lezi zinto ukuthi ubuthi uzama ngazo ukuyibulala. Mhlawumbe soyilahla le kude ngoba zizosilethela umkhokha. Ayi okay, ngiyakuzwa. Okay. Sacela uzithathe wena uzilahlele le kude ukuze uzokwenza isiqiniseko sokuthi angiphinde ngenze into enje next time. Uyangithanda, nami ngiyamthanda, kodwa omunye umuntu ngeke abone. Sebethi umuntu wami akangithandi. Oh, uma kushaya isikhathi sokubuya ekhaya ngabuyi, cela nazi ukuthi kade ngozama mina, kade ngozama, ngizamela abantwana basekhaya. Oh baba, uma kushaya isikhathi sokubuya ekhaya ngabuyi. TK, kunini ngifunana nawe mina? Ngibhizi mina ngihupana nawe ke mina imini yonke ngibhekana nawe la. Khumalo! Oh baba, uma kushaya isikhathi sokubuya ekhaya ngabuyi. Cela na TK! Uwazelana lapho Uyahlala wena kanti. Uzahlala nje impela. Yazona. TK, asikho nje isikhathi lento oyenzayo. Asikho. Kahle ngifuna TK, yini kanti? Ngifuna ukubonga la ukuthi ufikile ngisakudinga. Ngiyabonga ukuthi ungisizile. Futhi ngicela silungise izinto. TK! TK kanti kwenze njani? TK. Kwenze njani kanti? TK kanti wenze njani? Wenze njani? Khuluma nami uyangistressa mina usuyahlanyani kanti? Okay ke, okay. Sithando sami, khuluma nami. Wenze njani? Wenze njani? Wenze njani? Wenze njani? Yehlisa umoya, yehlisa umoya. Ngaphi, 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 khamba. It's okay. Ayisekho angithi zihambile. Yehlisa umoya ke sithando sami. Yehlisa umoya. It's okay. Mbuke, mbuke. Yehlisa umoya. Sihamba. Hey! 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 Zingaphi? Ngaza! Yehla TK! Yehla! Yehla TK! Woza! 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 Weziyanda, weziyanda, uhamba ngibe ngikhuluma nawe. Wabona ukuthi imvula iyanetha. Wena uzunetha nje ufunani mina and futhi awuyeke ukuzenza umzali wami. Ziyanda, ngiyazi ukuthi angiyena umzali wakho, kodwa ngubhuti wakho omdala. Wena wenziwa yini ukuthi ungene ey'ndabeni zami? Ziphi iy'ndaba zakho, ziphi iy'ndaba zakho? Mina ngingena nje iy'ndaba zakho ngoba kuyafana Azanda angikholwanga. Aze angakukholwa nje wena ubuyaphi? Ubuyaphi? Yini futhi le nto yenza laphaya? Ubungidayisa ngibe ngubhuti wakho. Ukuthi ubhuti wami kusho ukuthini pho lokho? Kusho ukuthi ngikuvule kona wonke amanyala owenza ngoba phela amanyala lawa kade uwenza and kuzowenza sure ukuthi Azanda uyangikholwa and futhi uyalazi iqiniso. Yabona-ke manje uZiyanda, ngizokusakaza ngenkulu impama. Uthi uyakhala ngingabonanga ngisho iy'nyembezi ngoba uyabona imvula iyanetha. Angisukile, ezwa mina? Angisukile. Oh, angimisebenzisa amandla ukuthi umdala and futhi uwumfana. Oh, okay, ngiyeka, ngiyeka, ngiyeka. Ngizohamba ngisakhuluma nawe. Futhi uyothi ngifuna kuwena. Ngithi uphume uphele endabeni zami. Ufuna ngiphuma ngiphele endabeni zakho, angini wena wangifaka. Angisakufuni-ke, phuma endabeni zami, angisakudingi. Wena yindaba ushiya omunye umntwana yedwa, yindaba ushiya omunye umntwana yedwa. Angini uzophatha kabi mase abanye abafana. Mina ngidle naye kwi-date, ngidle naye nje i-date. Ukuthi udle naye date mina ngihlangane. From now on, angisafuni ukuphinde kubona ukhuluma no-Azande, angifuni kuzwa ukhuluma ngaye. Benolikhona futhi bayiy'ntombi zami, wena awuhlangani nalapho. Vele ngeke ngize ngikhulume noLikhona ngoba ngihlangene naye and futhi angimazi kodwa Azande ngizokhuluma naye ngoba wamzisa ekhaya. Uyazi ukuthi indaba ngamletha ekhaya, uyazi? Ngoba uyi-street kid, wengenayo indawo yokuhlala, yingakho ngamthatha ngamzisa ekhaya. Even ngisho usuwazi ukuthi wamthola uhlele emgwaqweni kodwa uyamchithela wena isilima wena isiphukuphuku uyangicika isitinxinxi nje wena ngiyanyisa. Ziyanda, angizukusichaza kuwena. Into engifuna kuwena ngifuna ukuthi uphume endabeni zami. And futhi uma ungafuni ukwenza lokho, ngizokukhipha mina forever. Uma uthi uzongikhipha kuzona forever uqonda uthini? Vele sengiphumile mina endabeni zakho. But I will make sure ukuthi uyahlukana no-Azande. Usaqhubeka uyangena endabeni zami kodwa uthi uzophuma. Wokuphi u-Azande ngimshele? Wokuphi engiqoma? Kanti wena dlibhizi unenhliziyo engaka uma uthanda intombi engaka? Ngithe phuma endabeni zami, awuhlangene ney'ndaba zami. Hayi okay ngizophuma kodwa nawe I hope uzophuma kumina. Ziyanda, ukuze ngizokwenza isiqiniseko sokuthi uyaphuma endabeni zami, ngifuna ukuthi uhambe ekhaya uqoqa zonke iy'mpahla zakho uhambe uyovakasha. Ha dlibhizi sengathi ungixoshe ngento encane kanjena. Le nto ingancane kuwena, but le imizwa, cela ungayithathi kancane. And futhi ngiyathemba ukuthi uzoyenza lento engithe yenze. Ha dlibhizi ngikuthembisile nje ukuthi ngizophuma endabeni zakho. Okay ngeke ngisasho-ke. Ziyanda, uma ungayenzi lento engithe yenze, uyazi ukuthi ngizokwenzani. So nje cela singafiki lapho. Nkulunkulu mfethu. Bra wami. Bra wami. Wena owadala izulu nomhlaba. Wena owawukhona mhlazane umaye ngilethe emhlabeni. Bra wami. Wenzani lapho unogwaja? Wani amakhandlela? Hayi, ngathi sinezinto zamakhathakhatha ngawo. Ngokwenziwe. Wena mfethu waphendula amanzi mfethu wawenziwa yini mfethu? Wena mfethu uyazi yonke into engiyidingayo kungani mfethu kumele ngilungicela mfethu? Bra wami mfethu. Bra wami mfethu. Hayi bo, nogwaja. Amakhandlela emini kabha yini kwenzakalani? Nje, ngiphazamisa, omunye uyathandaza. Hawu, uyathandaza? Hayi bo baba, ubiza umuntu omdala njengowena. Mfethu, ubani engimbize ngowena lana? Ngoba phela mina ngiphize ngiyathandaza, wena uyangiphazamisa. Hayi, awukathandazi baba. Usabiza umuntu omdala ngowena. Nogwaja, yabo into ebengithandaza la ihloliwe. Yazini, asiyeke lento le. Yabona wena. Ha. Game over. Hawu, lo mlisa useyathandaza la. Manje usudla mthandazo wakho manje. Okay, awuhlukani nami mfethu, awuhlukani. Ngisho umthandazo wami manje, ngisho umthandazo wami, ngiyathandaza lana. Wena uyathanda ungihlukumeza wena, uyafana nosidudla wena. Awunaphisi, awunaphisi, awunaphisi mfethu. Hayi, hayi, awukwazi Gaddafi. Ungangifanisa nawo wonke umuntu mina. Ungangifanisa ngisho nanoSathane. Hhayi nesidudu phela. Uhlufuza pho, we uyadlala. Hlufuza, hawu ngeke ukubone lokho. MJ, MJ mfethu, uyahlekisa mfethu yabona, uyahlekisa. Umngani wami ngiyathanda ukuhlala wena. Hayi ngiyakuthanda mngani wami. Hayi bo, Gaddafi, uyangiqabula. Hayi bo yini? Usunjengosidudu phela yini nawe? Hayi baba, uyozungicabula isandla sibe shine yini? Hayi kahle MJ, hayi kahle MJ. Yabo lento okhuluma manje kayihloliwe. Yabona abangani ngaso sonke isikhathi kumele behlezi betshelana ukuthi bayathandana. Wena ungitshela ukuthi ngibaluleke kangakanani empilweni yakho, nami futhi ngiphinde ngikutshele ukuthi ngibaluleke kangakanani empilweni kaNogwaja. Oh, lalela-ke baba. Lana-ke mfowethu, ngikuphathela indaba ezimnandi njengekhandlela lakho leli kadulisa nkabi yami. Khuluma, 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 khuluma ngilalele, khuluma, khuluma, khuluma bafo. Uyabona-ke baba, ngifuna ukutshena la, ngithole ibhaya nkabi yami. Uyezwa baba? And futhi lokho ngikutshena kona, eyi baba, sizoba nemali. Ndini ngizodukalalele phezulu nkabi yami. Athi ngiyayibona nogwaja mfana sesindiza mfana sindizela phezulu shikhani. Ima ibhaya bhala leyo nogwaja. Ikombe bafo usehambile lo muntu obehlezi kukhulumela isingisi njalo. Lalela-ke la mina, ngisuke ukudosha nkabi yami, uyangezwa? Uthe kunomuntu ofuna nje simnokunoze nje kancane, sithi ukumthinta thinte. Njani? Ya, sithi kumuntu Simtiti. Hayi simnokunoze nje baba. Simqoqo. Nje ahambise okwempukane. Manje mali. Uyibona ukuthi we baba angazi yazi. Bengingakazi indaba zemali uyangizwa. Imake MJ. Manje mase uqoqoza ngeke usungibalekele wena. Lutho nkabi yami. Phela wena uhlezi ungibalekele. Noma uquleke. Hayi ngeke hayi hayi ngeke MJ angikuthembi MJ. Khululeka khululeka ngithembe nkabi yami. Uyabo manje ngishintshile manje. Yabona baba loya MJ loyana ngamlahla kudala. Yabo manje khona omunye uMJ omusha nje we baba. Yabo lo uze ngamanye amakhathakhatha. Zezinye izinto. Yini engibona Uhamba kuqondisa. Ngiyakutshela siyale phambili. Ushintshile. Ngifuna bayibone siyale phambili wenkabi yami. Khumbula siyashaya. Mawuthi uyabona mje ukuthi uyakuhlula, ngifuna ukuthi uhlale nezinto. Uyabona-ke baba, bese sithola ama-gems, bese siyafa. Ngiyadlala baba, ubu simanje asihambeni. Sizinyoni thina sizinyoni, sizinyoni thina sizinyoni. Siyasuka, siyahlela, sizinyoni thina sizinyoni thina sizinyoni. Abafana abancane ngaba yinkinga kusuka ngimncane iningi lingi umhlukumezi ngoba amandla amanganga webhubesi lakimi kuthamejitha bekuyiniko kungamashinga ngomqondo ngiyabacihla. Ihlonipha amandla ayo indoda ephantela ingane zayo. Inkinga inavalo hayi awungithi qamthosho mangiqhamuka liyasho umuthu mina mina ngalisusu ukusindwa zinyawo nje kuyabhuquza abanye bathula du. Likhona. Ngiyaxolisa ngoba late. Khona la bengisabambeke khona. Hayi Lipiza, asikho isidingo sokuxolisa ngoba vele phela wena uhlezi ulate. So uchazelani? Kanti-ke namhlanje ngikho late ngamabomu. Songabanjezelwa uZiyanda. Kodwa akakudlule lapho. So nawungitshele, busilandelela ngesikhathi sakazandi. Hawu, awusangibuzi nokuthi nginjani noma ngiyaphila yini namhlanje. Usuqhama nje usuzongibhida ngo-Azandi. Hawu likhona yini manje ngolaka? Mina bengiyibuzela nje bengabuzi kabi. Cha ukuthi nami Lipiza iyanginyenyisa lento ka-Azandi. Njalo u-Azandi, u-Azandi, u-Azandi. Hayi, engathi ngiqala ukuba lost-ke manje. Imali likhona. Kahle kahle kwenzakalani? Ufuna ukuthini vele? Kahle kahle Lipiza ngifuna ukubuza ukuthi mina ngizoba umakhopheni uzobe nini? Ngoba ngesikhathi ukhuluma no-Azandi ngibone ukuthi ubungiphika. Hayi likhona. Musulokhu ufuna ukukhoza idrama engasile. Uyazi ukuthi ngaqala no-Azandi ukujola. So ayikho lento ongibuza yona. So if uwazi ukuthi waqala no-Azandi ukujola, pho mina nawe sijolelani? Shuthi azigcine sisiyeke uqhube no-Azandi. Hayi likhona, ngeke ukwazi ukuyenza lento ecabanga njengamanje. Sengize ngacabanga usisi wami, ngachithela u-Azandi ngenxa yokuthi ngithanda wena. So ufuna usufuna ungilaxaza kanje? Cha Lipiza ngifuna ukulaxaza. Kodwa lento esiyenzayo ngifila ngathi wrong. Ngifila ngathi ngiyixovu ku-Azandi. Hayibo likhona. U-right? U-right? Mina nawe ngisakwazi ukuhlukana. Size seyiqala lento le. Mina nawe ngisakwazi ukubuyela emuva. Cha Lipiza ngiya-understand ukuthi mina sengiyakuthanda. Ukuthi nje ngifuna ukwenza sure ukuthi akekho umuntu olimalayo kuthina. Ya mfana omncane, asithembe ukuthi impahla yami uyiphele ngoba uyazi ukuthi uyangikweleta. Hey, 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 Tosh, awukwahle isicefe. Anginasikhathi sakho njengamanje. Akungihlekisa mfana wami, ngibona uyi-cheater cheater ngokubamba abangani. Cha Tosh, ngisesikhuluma into eserious la. Sacela uhambe ngizobe ngikhulume nawe. Khululeka-ke ke mfana, angihambi imali yami ngingakayitholi. Uma ngibuza, imali yami ngizoyithola or angiyitholi? Okay Tosh, asiyenze belwe le nto. Imali yakho ngeke uze uyithole. And uma unginikeza inkinga yalokho, ngiyakuthembisa mfana wami noma ngikuphikisa kabuhlungu. Avuhlekisa shini. Ngiyakubona unamahlaya. Nganjani uma ngitshela u-Azani? Ngiyakuthembisa mfana wami Tosh, uma walinga wenza leyo nto, ngizokubamba ngiyise phezulu bese ngiphinde kusacaza phansi. Ngalinga ungicasule mina. Hayi ngiyakubona ukuthi unenkani. Wena kwathe man. Okay mje, asibize udosha sekunjalo. Clean. Clean. Hayi mfana ubona unogwaja ukhuluma ngabo lapha. Hayi khethe nesikhathi sokudlala. Hayi awungiboni. Lalelani-ke bobhuti, njengoba ngishilo-ke ngizolithatha nilibhekise phezulu ethu niyakazisa kancane. Hayi bo, kanti serious yini le ndaba? Yini nina ngeke udlipheza nini? Bafana bami, aya nimphakamiseni bo, hayi bo, athi ukunyuka nje phezulu. Hayi bafuna nibahleni niyeke into eniyenzayo. Sangazini. Josh, awukhulume nalaba bafana bakho, yazi usiphazamisile sakhuluma. Ah, ukhulume indoda yakhe. Awutshele kahle yini ubexoka umngane wakho. Dosh, awuhlangani nalokho wena. Ngithe thatha labantu bakho uhambe. Wow. Usangithethisa. Hawe ma, cela ukushintsha iplani. Anenze njalo-ke nini nokrose lapho.